Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Identity property of 1. Kuthiwa lana asithole u65 times 1. Asibone 65 times 1. Ungabhala uthi times noma ungafaka nje ichashaza kuyafana. Zimbili indlela zokwenza lesi sibalo. Ungathi 65 times 1 noma futhi ubuthanda ungathi 1 times 65. Ekugcineni uzothola ba? Uzothola wona u65. Noma yini ekuthiwa times 1 akushintshe lutho. Asibone mhlambe akumsithi unani unesitsha mhlawumbe. Sizothola leso sitsha times 1. Akushintshe lutho, kuzohlezi kuyisitsha esileyo nombolo. Ungabhala uthi times 1. Aseshintshi lutho. Mangithi mhlawumbe 3 times 1 ngizoba noba? Ngizoba no3. Bangithi 5 times 1 ngizoba no5. Noma ngabe wenze njani, u5 uyohlezi u5 uma uthi times 1. Bangithi mhlambe 157 times 1 uzothola u157. Ngiyacabanga ukuthi manje usuyawuthola umqondo.